We are reading chapter 5, verse 5 to verse 22 and verse 23. Verse 5. Ngokuba thina ngaye umoya silindele ithemba lokulungisiswa ngokukholwa. Verse 22. Kepha izithelo zikamoya ziluthando, ukujabula, ukuthula, ukubekezela, ububele, ukulunga, ukukholwa, ubumnene nokuzithiba. Akukho mthetho ongamelana nalezi zinto. Amen. Our second scripture reading is from 1 Corinthians chapter 13. We are reading verse 1 to verse 8. Verse 1. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi, kodwa uma ngingenalo uthando, ngifana nethusi elikhencezayo nensimbi encincithayo. Noma ngingaprofetha, ngiqonde izimfihlakalo zonke, ngibe nokwazi konke, noma nginganokukholwa konke okungagudluza izintaba, kodwa uma ngingenalo uthando, angiyinto yalutho. Noma nginganikela ngakho konke enginako, nginikele ngisho nangomzimba wami ukuze ngizigabise, kodwa uma ngingenalo uthando, akungisizi ngalutho. Uthando luyabekezela, lumnene, uthando alunamhawu, aluzigabisi, aluzikhukhumezi, aluziphathi ngokungafanele, aluzifuneli okwalo, alucunuki, alunaqhubu, aluthokozi ngokungalungile, kodwa luthokozela iqiniso. Lusibekela zonke izinto, lukholwa izinto zonke, lubekezelela izinto zonke. Uthando alusoze lwaphela, nakuba kukhona ukuprofetha, kodwa kuyakukhawuka, nakuba kuyizilimi ziyakunqamuka, nakuba kungulwazi luyakuphela. Amen. The reading is taken from the book, the Gospel of Matthew, chapter 18. We are reading verse 21 and verse 22. Amen. Verse 21. Kwase kusondela uPetro wathi kuye, Nkosi, umfowethu uyokungona kuze kube kangaki ngiloku ngimthethelela na? Kuze kube kasikhombisa na? uJesu wathi kuye, angisho kuwe ukuthi kuze kube kasikhombisa, kodwa kuze kube ka-70 aphindwe kasikhombisa. Amen. Amen. Our fourth scripture reading is taken from the Gospel of Mark, chapter 11, verse 25. Verse 25. Uma futhi nini nikhuleka thethelelanani, uma ninamagqubu nomunye, ukuze noyihlo osezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Amen. Amen. Asamshayelezana. The only read Mark 11:25 with the NIV says, and when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive your sins. Father, siyabonga izwi lakho namhlanje egameni likaJesu. Phinde ukhulume ngalo Jehova, usisize, sihlanganise, usi-unite ngalo siyibandla lakho. In Jesus' name, amen. Bazalwane, namhlanje I am talking about the fruit of the Spirit. But in talking about the fruit of the Spirit, I am taking a few, which is love, patience, and kindness. Amen? Amen.
love, patience, and kindness. Uthando, bekezela, nobunene. Bese ngi-add ke forgiveness, ukuthethelela. So the forgiveness not listed in Galatians 5 amongst the fruits of the Spirit, but it is a very important attribute of the Spirit as well. Amen. Amen. So I'm taking a detour from the message of faith to ensure that as we continue to see the umlayezo okhona, sisendaweni efanele noNkulunkulu, sisendaweni efanele with each other. Are we together, Wazalwane? Amen. So in my detour as well, but I'm still within the mission of the church. If you look there, one of the statements in the mission, it says to win souls and show people the unconditional love of God. Hallelujah. And if you go outside, you should look outside when you go out. I know you always look at these boards, you never even read what is written. But if you go to the board, it is written, we look forward to showing you the unconditional love of God. Hallelujah. Amen. So we could have said we look forward to teaching you faith, but we did not say that. There is a reason. We are a house of faith, but there is a reason why outside asisho ukuthi sizonifundisa faith, but sithi man lesijoyina sizonukhombisa uthando lukaNkulunkulu. Amen. Amen. So bazalwane, let me start this way. Let me start by saying to anyone, I have wronged. I'm talking about me. Or I have become harsh to, find it in your heart to forgive me. Hallelujah. So I did not mean it in a bad way, but was acting out of love as a father. Maybe I lacked amagama compassion and kungenhloso ngakuzwisa ubuhlungu. Amen. So without ukuchaza nokuzama ukuyi-explain nokuzama ukwenza excuse, I'm just unconditionally saying, I beg you for forgiveness from the bottom of my heart. Amen. So great people are people who are not ashamed to apologize. Hallelujah. Amen. So leaders are people who must lead in apologizing. Hallelujah. Amen. And with the same token, I want to say to those daughters and sons that I've been privately straight to and rebuked very strongly in order to help them. God basekhona namanje. And they took it njengabantwana. Ngithanda ukubonga. Abanye bakhona abanye bayazi. So abanye have received some messages that are difficult to stomach. Abanye they've received some one-on-ones, but they are still here. They did not say sesiyahamba la esontweni ubaba uyathetha. They are still here. Ngifuna ukubonga bafowethu. So ngoba hayi mase ikhala khona ziyakhala. Kodwa zikhala private azikhali in public. Amen. So ngiyabonga bafowethu for allowing me to be your father. Ukuthi nginicorrect, nginirebuke, ningivume njengobaba. And ngiyathanda ukusikhuluma isibusiso kulabo abangivumayo njengobaba noma zimthetho ukuthi uNkulunkulu uyangivusisa. uNkulunkulu uyakunenza abantu abakhulu. So ngiyamthanda for ukungi-accepta njengobaba. Ngoba sometimes ibandla liya-accepta njengomfundisi kodwa liku-rejecta njengobaba. So ubona umuntu omu-accepta njengomfundisi oku-rejecta njengobaba ukuthi uma uke wahlala nephansi wamtshela no lokhu kuyavela uyaqhubeka. Uchaza ukuthi members you are crossing the boundaries. Yena bekunikeza indawo yokuba umfundisi. Manje wena sewuzozenza ubaba wakhe. So yena akekho lapho. So uwedwa wena kulento yokuba ubaba wakhe. Yena ngikwazi njengomfundisi. Hlalela lapho uyazi indawo yami. Shumayela ngizwe. Umfundisi ushuma ungazongitshela ngoba awungizali wena. Umfundisi leyo. So ngiyabonga to those that accept me as a father, as a Lord. Amen. So after this sermon, here are the things esemkhona uNkulunkulu izokwenza. Number one, sizothandana. We love one another. Amen. Hallelujah. Amen. Number two, sizobekezelelana, sibe mnene to each other. We'll be patient and kind to one another. So I'm purposefully and selectively using you. We're using we because it's inclusive. It includes me. I don't want to say you.
because it reflects back to me. Hallelujah. Amen. And number 3, we will forgive each other. Sizoxolelana. And we'll ask for forgiveness kulabo esibonile bazalwane. Njengoba sekwenzile nje. Hallelujah. Amen. So sizoxolelana futhi we'll ask for forgiveness because ungalindeli ukuthi kufanele kuhlale kuxolelwa wena. Kodwa wena ungaxolisi. Nezwazalwane. And futhi ungalindeli ukuthi uzoxole kufanele abantu behlale bexolisa. Noma umuntu engaxolisanga ukomxolela. Hallelujah. Number 5, sizovikelana. Number 4, we'll stop gossiping one another. Even if the subject of gossip is true. Niyangizwa bazalwane. Sizoyeka ukuhlebana. Ngisho ngakuthiwa ngampela kuyiqiniso lokhu umuntu engihleba ngakho kodwa sizoyeka ukuhlebana. Hallelujah. Number 5, sizoprotectana from gossip. Sizovikelana ehlebuyini. Ngisho ngabe kuthiwa uyabona ukuthi umuntu wakho lokho abakushoyo ngayo, sisi wakho lokho abakushoyo ngayo kuyiqiniso, but uzomvikela. Awethu kaya bazalwane. Sizofana noMoses. Okwathi uma efika elwa umHebheru nomGibhithe eGibhithe. Akabuzanga ukuthi ngabe ngabe wavele nje walwela lo wami. Noma bewathi nesenzile wazobulala umuntu. Bana akabuzanga isihloko wezwe emva kwendawo. Mhlawumbe uthi lo wakini uyobheda. But waba nokuthi owakithi ngizobenzenjani? Ngizomvikela. Awethukelwa bazalwane. So we will rather see emsisi wethu ubhuti wethu siyomconfront simtshela sisibhuti ku-wrong. Phenduka lokhu, repent from this. Singabanikezi kodwa abantu isikhali sokum-accuse udadewethu nomfowethu. Niyezwa bazalwane? And then number 6, uthando, the love, the patience, forgiveness and kindness will be a glue that is holding SFMI together. Are we together as well? So sizobe nje sibandwe lapho othandweni ebekezelaneni, ebenimnene to each other, ekuxolelaneni. And then lastly, sizongena kwi-Holy Communion ney'nhliziyo ezimhlophe. Hallelujah. Asishayele uNkulunkulu izandla. Kahle sekuzwakala ngathi sengiqedile kodwa bekulungile ngasase ngiqhubeka. Now, love, patience and kindness bazalwane isithelo sikamoya. Njengoba kufundiwe ngoba seGalashiya 22 verse 23. Isithelo sikamoya. Uthando, ukubekezela, ubumnene to each other. Isithelo sikamoya. And then uxolo, forgiveness, is the attribute of the child of God. Hence, God forgave us our sins. uNkulunkulu azange bazalwane alinde isixolisi uzasixolela. Hayi bazalwane. iBhayibheli uGenesis 1 lithi asimenze umuntu afane nathi, asifuze. Sifuze nje uNkulunkulu ongafunanga abantu baxolise ukuze abaxolele. Waxolela abantu bengaxolisanga. Manje why thina sizolinda abantu bexolise ukuze sibaxolele? Bazalwane. Hallelujah. Amen. Asemfuzo uNkulunkulu bazalwane. Njengoba ngivele ngishilo, our mission statement ikhuluma ngokukhombisa abantu uthando lweNkulunkulu olungenambandela. Makusho olungenambandela lisho ukuthi asikuthandi ngoba ungoni, sikuthanda noma wona. Asikuthandi ngoba ungalenzi iphutha, sikuthanda noma iphutha ulenze. Because uma sizokuthanda ngoba ungoni kuphela, kusho ukuthi uthando lwethu lunombandela bazalwane. Hallelujah. Amen. Kusho ukuthi uthando lwethu bazalwane lunjani? Lunombandela. Hallelujah. Siyazazi bazalwane ukuthi we are people of faith. Or we already siyishumela faith. God will find us understand ukuthi siyishumela the faith from the perspective yothando. Because without love, our faith message is useless. Fundile labana onovula ukuthi noma singaba le faith enquzula idaba, kodwa masingenathando asilutho. Ngiyangizwa bazalwane. Hallelujah. Masingenathando siyani asilutho. Thuwa noma singaprofeta sikhulume ngezilimi kodwa masingenathando asilutho. Khona elihlungu elize noma singanikela ngemizimbo yethu, sinikela abantu, sinikeza abantu zonke imali zethu, zonke imoto zethu, size sithi nama ngishiso ngifuna ukushisela uhlekiwe. Kuthiwa kodwa masikwenzela ukuthi sidume lokho, ukuthi sidume inhloso ukuthi sidume
unoxhumano wafa ofika uhleli hayi ukuthi kwenzeka ngothando kwenzeka ngokufuna ukuyiphakamisa akusho lutho niyibona kodwa bazalwane bazalwane yakinzima le ndaba cabanga uyapha kodwa kuthiwa ngoba uphi ngothando uphela ubonakala ayikho indaba yakho hayi bazalwane haleluya ayikho indaba yakho haleluya singafani nosibani ukuthi basekusondele leso sigaba yasazi leso sigaba sokusithi lapha ephepheni bese bayaqhamuka nayo yonke lapho konke into necross nayo yonke into na uyabona nje asishuthe lapha hayi bazalwane singabe njalo kuthiwa asenze ngani bazalwane ngothando hallelujah amen. Now kuthiwa Galatians 5 verse 6 uthando lwethu ifaith yethu is expressed ngothando. To our faith express itself through love. So if ukholwa wethu uziveza ngani bazalwane ngothando kulapho othandweni ukholwa wethu okuvela khona. So ngabe manje uma sithi sama faith giants kodwa singathandani siyaqamba siqamba amanga bazalwane asivali isonto sijoyina amasonto ngothando hallelujah angeke usisize bazalwane ukuwina imphefumulo kodwa singeke sikwazi ukukhombisa uthando kaNkulunkulu niyangizwa bazalwane angeke usisize futhi ukukhuluma kakhulu to talk big on faith kodwa singenalo uthando angeke bazalwane sitshele abantu njengoba kukhona nje udadewethu abasivakashele ngeke sitshele abantu ukuthi mawujoyina thina sizokunikeza uthando kodwa besifice singathandani thina esikole besifice sihlebana thina esikole besifice sikhulumana kabuhlungu thina esikole kodwa sizothanda bona it's not possible hallelujah angeke kwenzeke bazalwane asithandane abantu besifice abantwana bakaNkulunkulu besifice sithandana hallelujah because masingathandani uzothi seyifikela umuntu akaNkulunkulu uzokuhleba kuye usuhleba lo dadweni akufica unayo hey wawusijoyina ngazi bana nombhaso avele naye xa ufike endaweni enjalo uyayibona lento le asibe ngabantu abathandanayo bazalwane unconditional love is expensive liyadula uthando luyadula ngoba luthi ngizomthanda ubhuti wami nosisi wami noma bengadeserve uthando lwami niyayizona bazalwane angizomthanda ngoba edeserve kahle kahle umuntu umthanda ngoba edeserve akusinto esingaze siyibabaze le it's not that deep leyo nto le so akusiyo nje esingazixabeka uthanda vele umuntu odeservayo but udeep ukuthanda umuntu ongadeserve lunjalo uthando unconditional uthando unconditional luthi nizombekezelela usisi wami nobhuti wami noma enza amaphutha ngizobekezela azashintsha ngizomthandazela futhi uma kufanele ngimkhulumise ngizomkhulumisa hayi ngabe ngikhuluma ngaye angizokhuluma ngaye ngizokhuluma naye ngiyangizwa ngathi sihle lesizulu angizokhuluma ngaye kodwa ngizokhuluma naye uzomana ngisondela ukuthi ngikhulume naye ngathi yeke le wrong le but hayi ukuthi ngikhulume ngaye ukuthi nimbona nje wenza ukuthi bazalwane uthando luthi uma umfowethu nomdadewethu engena esonweni angizokuhamba ngimemezela isono sakhe kodwa ngizoya kuye angizokuhamba ngimemezela ibandla lonke ngimemezela umphakathi wonke ukuthi nimbona nje wenza ukuthi uyajola nimbona nje wenza kodwa ngizoya kuye ngijayile ukujolo ngathi uzokulimaza uyabona lento lento le ngathi izokulimaza uyabona lento le that is what the love does bazalwane hallelujah. So 1 Corinthians then in verse 4 uthi love is patient and kind ubalula these two fruits of the spirit uthi uthando liyabekezela amanye translation i-patience ayibiza nge-long suffering uyalizwa lokho kanzima i-long suffering kusho uyabekezela noma ususafarisha kodwa ubekezela that is what patience is bazalwane and ubekhaya khona lapha khona ne-gentleness ukuba uyabona ukuthi ube umuntu ongekho harsh kakhulu hallelujah. So patience and kindness njengoba ngishilo it's part of the fruit of the spirit bazalwane verse 5 uthi uthando alumdishonorisha umuntu it does not dishonor ukudishonor umuntu bazalwane ukudlulela igama lomuntu phansi that is what dishonor is and igama lomuntu awukudluleli phansi
ngokukhuluma amanga ngaye kuphela ngisho nokukhuluma iqiniso ngaye lezi ezibazenza umuntu lena phansi ngala ngiyakuzona bazalwane. For instance uma kuzothi wenzani usithuli la kwi-worship team ngoba ubhizi yona uthuli wenza umuntu uyajola wenzani i-worship team dlalwa ngathi lapha eSFM wenzani uMeron la kwi-church board nasey'nganeni zethu ukuba uthisha ngoba uMeron uyawenza nje uyahleka wenza nje ngiyamdisona lo muntu wenzani uzama kubashumayeli ngoba uzama wenza ukuthi uzama uyisoni ngiyamdisona lo muntu but mangiya kuye ngiyothi no zama Meron isithuli awuyilungisa le angimdisoni ngikhuluma naye ngiyamsiza bazalwane. Ngiyangizona bazalwane. Hallelujah. So ngiyamsiza. Hallelujah. So mina njengobaba it's my duty to confront abazalwane and tell them, oh no, you are wrong la, lungisa lokhu. Hallelujah. Ubathanda kwami bazalwane akusho kufanele ngipretend sengathi all is well. Ebe umuntu ebheke engozini. Are we together bazalwane? But kusho ukuthi angcorrect ngothando. Kodwa ngingamemezeli ukuphambuka kwakhe emphakathini nasebandleni. Hallelujah. Uma refuse ukuthatha i-correction yami, then ngimyeke. Kodwa ngimkhulekele ngasese. Because kuyenzeka umuntu uthi uyamcorrecta even njengobaba kuvele kumrabe ngabe. Angeke kulokhu umbelesele uvele umyeke. Bese vele umthandazele emkhulekweni yakho ngasese. Hallelujah. Nawe njengobhuti nosisi kuyokwenzeka ukuthi uyabusiswa ukuthi uyombonisa vele ayithathe kabe vele umyeke. Ungamsambonisa. Kodwa ungamdikile umthandazweni. Ungahambi uyokhuluma ngayo nje vele ngiyomthandazela kuyena xolisa mawuthe uyambonisa ungabonisa yaxolisa ngiyawithdraw bengaqondile ukuthi lenithi ngiyamsiza kodwa ngibonile mhlawumbe ngibheke kabi bese uvele uyamyeka bese uyamthandazela ngasese emthandazweni yakho. Hallelujah. Hallelujah. So verse 5 uthi uthanda libeki ma-record ezinto ezirong. If you keep records of someone's wrong, awunalo uthando. Yabona lo muntu radwa ngala wakho lokubona singakazalwa seseyiswini zomama wayesevele nje engizonda. Uyabona nje waphuma wazalwa vele engizonda vele ezalwe eqala mina ngakaze ngathi uzalwa wayesevele engizonda kusukela la you are keeping the records. Uthando alukhipha ma records. Verse 7 uthi uthando liyaprotect. Uthando linethemba. It protects your brother, it holds. Ngishoba esebelapha ithemba kodwa uthando liyathemba ukuthi amashintshi. Hallelujah. You protect your brother and sister ongene ngisho esonweni owenza iphutha uthemba ukuthi uyakwenza njalo zokuyoshintsha. Verse 2 uthi noma ngaze ngibe nesiphiwo soprofet esiveza izambulo uthi kodwa mangenalo uthando ayikho indaba yami. Uthi noma ngaba nokukholwa okunyakazisa izindaba kodwa mangekho uthando angilutho bazalwane. Hallelujah. So ke uthando lwaNkulunkulu is a glue that must hold us together. Uthi lapha yana encwadini kaLuka ufundile nomvulo ukuthi uthando liyaxolela bazalwane. uPeter wabuza kuJesu ukuthi umfowethu ngiyomxolela kanjani. Ngiyacabanga wayexakile uPeter. Wayekade emxolela lo muntu owayemxolela. Bese kanti kufanele kuzobeka njani? Ngabe kuba u7 na. Uthi uJesu hayi ka77. You know, uthi 7 times 7, you know, futhi learning. Kahle kahle uthi 70 times 7 into kafanele. So hayi uthi 70 times 7. So ngabe mazoyiqondela ukuthi uyomxolela into engaveli indaba. Ngoba vele u7 times 7 impilo yakho yonke lena. Uxolelana nofikileko. Uyayibona loo nto elokhu kuphinda ukumxolela. But-ke yithi unikeze ithini. Ukuthi umuntu uyamxolela uziyofa akusho ukuthi uphinde ufake ekwapheleni. Ngoba uzolimala njalo. Ugcina umfundi ukuthi umzalwane wami ukanje okay. Umxolele ufuna ukudlula umthando. Manje hakale mfeke. Kodwa bese wayazi ukuthi no. Khona la ngafiki khona. For the protection of my heart. So ngoba abantu babexolana phela abantu babekade bejola
bahlukane kabuhlungu bexabene. Usho ukuthi ukuze kubonakala baxolelene kufanele babuyelane futhi baphinde bajola kusho lokho. Usho ukuthi kufanele babheke that hatred. Umjolo la usekho. But uxolo lukhona. Uma behlangana abahlelelane akashilo omunye indlela bayibona omunye. Hallelujah. Hallelujah. Lunjalo uxolo bazalwane. So umuntu mayengilongile, don't go around umemezela izwe lonke ukuthi wonakele kanjani unamadimoni kangakanani ngoba lokho kuyisayini yokuthi awubamxoleli lo muntu, and you end up making a decision yokumdestroy lo muntu. In fact uziphanisha kuphela. Hallelujah. So isifundo sosuku bazalwane ukuthi let us be patient with one another. We have imperfections, God, let us be perfect. And let us be kind to one another. Let us forgive one another. Let us ask for forgiveness from one another. Bazalwane. Namhlanje asingaphumi. Khona nje lapho bephume benganasu legcileni bexolelana. Khona la. You know, umunye ahambe omunye uthi ngiyacela mfowethu. Ngibonile bengaqhubile. Nomunye azothi no mfowethu ngicela ungixolele. Nomunye azothi mfowethu ngibonile. You know, noma uyosho ukuthi ungonile afana. Kodwa ngiyibona le nto ukuthi ngilobiyibambile le nto ukuthi wangona izikusiza. Angiyibona le nto. Hallelujah. So kunenkozo nje okumele yenzeke khona la esontweni singakahambi. Hallelujah. Isupervisor ngomoya egcwele. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And saints asithandaneni. Hallelujah. Angazi ngesizulu kuthiwa ube ngiyasazi ngabe ngiyasho. Okay. Aleluya. Bahana bayesu. So asithandaneni bazalwane. Let us be patient. Let us be kind with one another. Please don't spread bad things about one another, even if those things are true. Hallelujah. Don't do that. Don't spread bad things about your church, even if those things are true. Because one day uzodlulile lapho uyokuzumela abantu ufuna beze esontweni lakho bekukhumbuza ukuthi hawu wena usho ukuthi umfundisi wakho onakele kanjani. Wena usho ukuthi abazalwane bakho banjena usukhohliwe wena. Sewubanjwe amazwi akho. Hallelujah. Basho bathi wena usho ukuthi umfundisi wakho mase egqokele yamjipha usuke sethakathana la. Usuke asise khona futhi. Usuke asiyomlalela futhi. Hallelujah. Wena usho ukuthi mase egqokele yamini. Hawu seniphelile lapho. Ayisekho indaba yenu senizithu ukuthi senzoyiletha yonke imali kuye. Hallelujah. Usuphinde uthi futhi asize futhi la. Hallelujah. So bazalwane angiqale abashumayeli and myself noma asibathandeni labazalwane bafowethu. Asibabekezeleni. Asibe mnene kubo. Asingabajaji ngenxa yabaphuthamo nezono zabo. But asiba-instruct ngothando ukuthi baphenduke into repentance. Lapho sibona khona ukuthi akahambi kahle. Ngiyangizwa bazalwane. Asibathande. Asibabekezeleni. Asibe mnene kubo. You know, asingabajaji ngabaphuthamo. Kodwa asibaphoye nge-repentance ngothando. Church, be patient with these preachers. Babekezeleni. Some of them are young in age. They are tempted to sin. They are tempted to do childish mistakes as well. The anointing does not guarantee immaturity. Immaturity is an escort. So, they are disappointed when you expected greater from them. You know, some of them, if a person is young by age, that person will make mistake compared to a person who's old.
Hallelujah. Omunye umuntu uzosizwa ukuthi noma ngabe uyaqala ukuba umshumayeli manje kodwa nje ukuthi niyefeke ukuthi umdala vele ngeminyaka uzovela abe majoni eqala. But omncane uzovele nje abe imajoni noma ngabe ugcotshwe kangakanani because immaturity comes in time bazalwane. Are we together bazalwane? Hallelujah. Ngiyacela asibabekezelele. Hallelujah. The fact that bonile akusho ukuthi abasagcotshiwe. Akusho ukuthi kumele benqunywe from umshumayeli bazalwane. Uma athiwena umkhosi womnqumalo akana discerning spirit, umsebenzisa kanjalo usibanibani. Ngoba usibanibani uyajola, ngoba usibanibani uyaphuza, ngoba usibanibani wenzani. You know, umsebenzisa kanjalo shuka kanjalo ngoba engcwele akamuzi ngoba engcwele. Ungavala amadlebe akho umuntu omazelayo mayeshumayela ngoba still uNkulunkulu usamsebenzisa. Ngiyangizwa abantu. Don't close your ears ngoba uyamazela lo umuntu uyajola kade ubona nje restaurant ebukana nesoka ngendlela ebona kulendlela inkinga lendlela akubukana kanjeni isikhenya nambe mfithu siyashumayela sewuyaqhubeka ungaqhubeki. Ngoba ukubuka lebona kanjani lokho hayi akuyingozi kakhulu nami pulpit manje wena usezwake manje bazalwane uDavid wabulala inkosikazi yomuntu wareyipha inkosikazi walala nenkosikazi yomuntu inkosikazi kakhulu akagcina ukulala nenkosikazi wathi mayesefuna ukulala wamsetha wambulala umuntu wathi akayoba phambili efika wambulala kodwa uNkulunkulu akamlahlanga waqhubeka wamsebenzisa. Are we together bazalwane? Hallelujah. uMoses wabulala uGibhithe eGibhithe ngoba emonelo noHebhe wazo wabaleka eGibhithe ngoba ebulala umuntu kodwa uNkulunkulu wahamba wayokhetha yena wathi wena Moses uyoba yini Moses wasamsoya kanjani manje lapha ngoba ngabulala umuntu wakhona nje but uNkulunkulu wathi wena ozothatha abantwana bami ubaholele la ngifuna wena uzoba umuntu wathi kahle kahle futhi wena hayi ukuthi nje awuzugcina nje ubayigceka wena uzovele ube uNkulunkulu phezulu kwabafowenu uAaron uzoba uNkulunkulu uzothi mawukhuluma bese beyenza lokho kushoyo esho umuntu onjani bazalwane owonileyo. Niyangizwa bazalwane uPeter waphika uJesu wazombika kathathu yasho into bazalwane kodwa yazi ukhulumiso wakhe wathi eyikwamazi lamuntu yabo wathi kwaba nolanga kwesithathu wathi kuthathwa imali kanti ngizoze ngithini manje bathi angimazi lo muntu nje pusuka eduze wami kodwa in the book of Acts uNkulunkulu wamsebenzisa yena lo Peter wamsebenzisa wavusa oThabitha ekufeni wenza imali yena lo Peter lo uPaul wabulala amaKristu uma ngabe uSole ebulawa uStefan ebulawa esawufana umthando uPaul wayekhona wayiqala lento yokonakala esemncane lento ukubulawa manje wayekhona uyena wayegade ighost ukuthi aqhamuke umuntu egadeni impahla egade yonke izinto yena uPaul uyena wathi noma ehlangana noJesu wayebheke eDamascus eyobulala abantu bakaNkulunkulu eyobopha abantu bakaNkulunkulu wahlangana noJesu washawa unyazi waphenduka lapho ngoba umpostoli omkhulu wadlula bonke abapostoli kwawuyena obhale iy'ncwadi eziningi eBhayibhelini ukwedlula ngisho uPeter noJohn ababehamba noJesu engahambanga naJesu ngoba uNkulunkulu akamlahli umuntu. Bazalwane, when I prayed for the preachers or the ministers, I asked God because uyazi isono ngiyasenyana. Ngicela nje abantu abamsulwa. Abantu abangazonoku behleze esonweni. Indlela ngicela kuphendula ngayo indlela engangijabulisa abantu ngilindele. You know, because what the Holy Spirit said to me was, I will give you one or two of the caliber, but most of them you will pick them from their sins. Ufanele babuthe khona ezonweni zabo. Ufanele babuthe khona ema mistakes nabo. Ubathande, ubabekezelele, ubafundise. Niyezwa bazalwane. Wathi manje abanye babo uzobathola ukuthi kade belahliwe. Laba suka khona abanye abafundisi babalahlile kodwa wena ubaphile. Ngibabeke kuwe ukuthi bazothola uthando kuwe. Befika benamaphutha njalo kodwa ubanake ungabalahli.
ungabanqumi kodwa ubafundise ubathanda. And kodwa ungayeki ukubatshela ukuthi abayeke izono. You know, only if bengafuni ukulalela after several times, then you must stop using them. Because eventually find ugcina uvikela ibandla kaNkulunkulu. You can't keep on feeding abantwana bakaNkulunkulu umuntu ongafuni ukuphendula, ongafuni ukubonisela. Kodwa akube ukuthi it's on record ukuthi you have tried your best. Not ukuthi nje wona kanye umuntu hlala phansi asophila ishumayela. Yabo, uyayibona lento le. Ilokho uNkulunkulu angifundisa khona bazalwane. Hallelujah. And ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho bazalwane. Hallelujah. So uNkulunkulu ungifundisa one thing. Ukuthi uyabona laba bantu uyohlala ubancoma njalo in public. Njalo nje uyabancoma ibandla nje lazi uyabancoma. Ibona nje liyazi. Hallelujah. Liyoxakeka nje uzothola ukuthi banamaphutha abanazi ukuthi wena uhlala ubancoma. Phambi kwebandla labanamaphutha. But ngasese you will discipline them. Ngasese you will rebuke them. Ngasese you will whip their asses. Ngasese you will kick their asses. But in public you will praise them. You will only say good things about them. But one-on-one, ziyakhala. As a group, mawunabo bodwa ubamlethanisha ziyakhala. Hallelujah. Ngakusema public uyosho ukuthi ukwazi washumela kahle. Ngasese uzothi yini sesenza. But public you will say well done my son. Well done my daughter. But ngasese uzothi yini usushumela 2 hours. Singasawazi ukuphuma enkonzweni. Hallelujah. Hallelujah. Ngasese uzothi bekuyini title yemessage yakho asizwana nje. Asizonke phela i-hour asizwana ukuthi message yakho. Ngasese uzothi sizwile title isho kahle i-message yakho ayihlangananga le title. Kube yinhlobo eyithumelele. Sangazi i-title izeka nje i-message yakho. Kodwa in public uzothi well done. Hallelujah. Hallelujah. So uNkulunkulu wangikhombisa ukuthi ngibachobile laba. Ngibagcoba bangisho ukuthi abezukona. Angisho ukuthi abezuba nabaphutha. Hallelujah. So it's your responsibility. You can't uNkulunkulu wayefundisa ukuthi awukwazi ukuhlala ufuna igolide ungafuni wena ukuba part of process you will mold lelo golide lo. That rough edge into gold. Because what will happen is that you end up uyofuna abashumayeli babantu abasebenze kanzima bebathini uyofuna wena ubahe uthi woza ngapha kini ngoba awufuni wena ukusebenza nabantu ubabekezelele ubafundise ubabhile. Hallelujah. Hallelujah. So asibekezelelana asibabekezele labazalwane bafowethu. Hallelujah. Asibabekezele labazalwane be-church board. Singasho ukuthi awu wami i-church board bengilinde too much ukhuluma kanje njengengane asibabekezelele. Vele bayizingane. Hallelujah. Asibabekezelele labantwana be-worship team. Singathi wena ukwi-worship team bengazi ungake ngikubone ekhoneni nomfana asibabekezelele. Vele bazingane. Asibabekezele lama-asha. Singathi wena uyi-asha uhlala ungumukela lapha kanti ungxawula ngamadimoni. Amadimoni omjolo angifundi ungaphinde umthile. Asibabekezelele. Hallelujah. Ungaphinde wena mekelo ukuthini ingane zethu akufundiswa la ngawe. Ngendlela onakele ngayo uzo-impacta ukonakala ey'ngane zethu. Asibabekezelele. Asibabekezelele ufike usihlelele i-Holy Communion. Kanti uhleba kanje ayifuni i-Holy Communion ngenxa yakho. Asibabekezelele. Hallelujah. Asibabekezelele bafowethu. Asibabekezelele. Mama mina nawe asibabekezelele. Hallelujah. But asiba-correct. Kufanele siba-correct. Hallelujah. Kodwa bashumayeli, worship team, church board, ushers, everybody who's serving. Akusho ukuthi ngoba nakho ibandla lempekezelela nami ngiyampekezelela sekufanele ningaphenduki. Sekufanele nihlale ezolweni. Otherwise, if you need
nobungcwele bukaNkulunkulu kuleli altare kuzobe expose abadala bakhe. Phendukani. Hallelujah. Yenzani abazalwane? Phendukani. And eventually sizogcina kufanele sikumise eceleni sikuhlalise phansi ukuthi awukabe ready ukusebenza. Hayi ngoba sikuzona. Because siyabona ukuthi nosizamile. We've been trying, we've been praying with you, we've been patient, we've been kind. But at the end of the day, we are serving God, we are serving abantu bakaNkulunkulu. And finally, sibaserve sikhini phambi kaNkulunkulu bazalwane. Hallelujah. But one thing okufanele sifunde mina nawe mama ukuthi noma umuntu semhlalise phansi sibona kufanele kukhulu but kufanele simncede simnxuse ukuthi angalahlekelwa insindiso yakhe. Because iphutha elenzeka umuntu mayimisiwe mhlawumbe umuntu ulahlekelwa le insindiso ngoba uvele ebone ecrash athi ufika one side yakhe uhlala phansi avela abone kahle ngabona ngathi abasebe yabona ukuthi yini ndaba saseze ngambona eshumayela. So kufanele sisondele kuye somfundisi no, you are still a child of God. Awusindiselwanga ukushumayela, wasindiselwa ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu. And at the right time uyophindela futhi ekushumayeleni, uyophindela futhi whatever responsibility ebe uyenza ebantwini kaNkulunkulu. Because sometimes nathi masisibahlalisa phansi kunje juqu ungathi nje uhlalisa imbuzi nje ungasabona umuntu lo unemizwa. Uyayibona loo nto leyo. So ekugcineni uzolimala ukuthi and then you will gather yourself bad publicity bese uthi uyacomplaina futhi ukuthi sehambe ekhuluma ngawo vele uzohambe ekhuluma ngawo nenhliziyo uvele ukhuluma naye nge-experience yakhe noma ngabe wrong ukhuluma from i-perspective ye-experience yakhe. Hallelujah. So bazalwane, each of us asixolelane, we must forgive one another. If sonene hayi bafowethu asixolelane asibekezelelane. So bezofundisa nje namhlanje. Hallelujah. So I don't want to say ngoba khona izinto ezisho sana ke sometimes basifundisa nje kanje quiet. Sometimes it no bekafuna ba spiritual namhlanje kanjani manje. We are all spiritual. Associate ba spiritual nokumemeza wethu. Bekafuna spiritual namhlanje. Ayikho umuntu phakho. Angikwazi ukuba umuntu phakho ngishumayela izwi kaNkulunkulu. Hallelujah. You know, so asixolelane bafowethu. Asithandane. Hallelujah. Asibekezelelane. Asiyeke ukuhlebana bazalwane. Ukuhlebana kusibulele bazalwane. Kuyakubulala ibandla kaNkulunkulu, kuyakubulala umngane, kuyakubulala imindeni ukuhlebana. Hlebana ngeqiniso. Ngisho leqiniso ungahlebi ngalo. Hallelujah. Akusho ukuthi uhleba kuphela ngoba umqambela amanga. Noma ukhuluma iqiniso usukuyenza lokho. Yana kuye, mkhuzi. Uma ngabe banolaka xolisa umthandazele ngasese. Mawungenawo amagatsha okumbuza it's not out of asifana bazalwane sibona bonke abantu abazokubuza khona abantu i-character yabo bangeke bezokwazi ukubuza ukuthi zithulele umthandazele. Hallelujah. Zithulele umthandazele. Omunye uzokubuza mtshande wena usumfundisi wami mina uxhumana. Yabo ungafendeki. Ulimele vele. Hallelujah. You know, asixolelane bafowethu. You know, let us exhibit ifruit kaMoya Oyingcwele othando lokubekezela and so forth likhombisa ukuthi sinomoya oyingcwele. Umuntu onaye umkhombisa ngama-attributes akhe. Angeke silokusithi sinomoya oyingcwele kodwa singenalo uthando. Bazalwane, le ndaba kaMoya Oyingcwele ijulile. Ziningi izinto esikhuluma ngomoya oyingcwele kodwa singenayo. We can be conscious of umoya oyingcwele kodwa manje aphume njalo limini lwethu kodwa singenayo. Niyakwazi lokho bazalwane. Hallelujah. I can teach about the Holy Spirit the whole year ngingenayo. Utho nje into engiyithandayo subject engiyithandayo mina ngomuntu ufundisa ngomoya oyingcwele. Njengoba ngafundisa nangefaith iminyaka kodwa ngingenayo. Nokuthi into engiyithandayo mina nje ngixhumana nomuntu wefaith but ayikho ifaith. Kuyenzeka sifundisa ngomoya oyingcwele kodwa singambonakalisi bese singabonakala uthando. Uyayibona le nto le? Even namandla kaMoya Oyingcwele angabonakali because sifundisa ngaye kodwa sinayo. Ube ngathi thina umoya oyingcwele wethu uplain nje, umoya oyingcwele nje umlingisi othule. Umoya oyingcwele asiyena umlingisi othule.
uyo namandla, uye futhi onesithelo, uye sifundisa ukuthanda. That is why abase Roma 5 verse 5 lithi uthando kaNkulunkulu, lithi the love of God has been shed abroad in our heart by the Holy Spirit. Uthando kaNkulunkulu lutransfer enhlizweni zethu ngomoya engcwele. Asicelwa ukuthi asithandwe abantu ngento esingenayo, sinikeziwe uthando likaNkulunkulu. Kodwa siyachuza ukulisuppressa nokulicindezela uthando likaNkulunkulu. Asilikhombisa uthando likaNkulunkulu. Akube isign yaleli bandla ukuthi siyamthanda uNkulunkulu, siyabathanda abantu bakaNkulunkulu. You know, ngeke uthi uthanda uNkulunkulu kodwa abantu ungabathandi. Kule scripture show ukuthi you cannot claim to love God ongazange umbone. Kodwa uhlulwa ukuthanda umama uDladla ohlezi umbona. Kodwa uthi uthanda uNkulunkulu ongakazi umbona. It's not possible, bazalwane. Asithandane. Ikhona okuzogcwalisa lendlu kaNkulunkulu uthando esinalo. The love of God that we have for one another. The love of God. Hallelujah. Once again, forgive me to those without knowing. Hallelujah. So let the love of God reign. I also forgive you. Hallelujah. I also forgive you for anything that you've done wrong. Because at the end of the day, we must forgive each other. We must love one another. Stand up, my friend. Hallelujah. Amen. You know, umuntu yabona mawubaba kunzima ubaba. You know, because yabathanda abantu and awufuna umuntu umbone engena entweni wrong, ubona ukuthi nangu umuntu ezobuka nomfula ngikhona kodwa ngithi ngubaba. Kunezinto esiyikhuza singayitsheli nje abazali. Siyikhuze nje lapha phakathi kwethu nabantwana. You know, abantwana bethu kunezinto esiyikhuza siningazi nina, singabuyi futhi siye ikhonto ebengiyikhuza la. Nomntwana abe naleyo trust ukuthi ubaba mayikhulume nami iphelile phakathi kwami nobaba. Angizukizwa ngomama ekhaya. You know, ukuthi baba umfundisi uyekhuza ukuthi because that is the level. Labantwana sibakhulisa bonke. Sonke. You know, ngeke bakhulise bodwa. Nami ngineduty yokubakhulisa. Hallelujah. Nami ngineduty yokubakhulisa. And sometimes I become harsh, but they know ukuthi mina I'm the kind of a person I will always tell you ukuthi ngiyakuthanda. But futhi mangabe ubheda ngitshela uyabheda. Uyayizwa? So I will express my love. Anginalo mina uthando lungaphakathi ukuthi mina basem ubongibuka nje ihlathini bese ubona iyakuthanda. Mina nginothando lokukhuluma ngisho ngiyakuthanda. Anginako futhi ukuchasa ukuthi ubongibuka la uyabona in the forehead usengucasukele ngiyakutshela ukuthi uyabheda manje. Inonsense nje angisabi ukisho ukuthi sewuyanonsense manje mntana. You are nonsensing right now. Tomorrow kodwa ngizobe nguthanda ukuhaga kanti nonsense izona. Hallelujah. That is the kind of a person I am. Hallelujah. You know, so ngiyaluma nje njengegundane ngibuye ngiphephethe. Hallelujah. Ngibuye ngilume ngibuye ngishiyele ukuthi umntwana wami phela. And sometimes ngiluma nami ngize ngishaya uva uthi uyobuya kodwa. Ngibona ngathi uzodinga ngeke asabuye. Ngoba lapha nathi hayi sengihambile. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu nilokhu nikho. Hallelujah. But asithandaneni bafowethu. That is what nje uNkulunkulu ekubekile siye esidlweni nje sikaNkulunkulu namhlanje ukuthi asingene esidlweni sithandana. Binoni bafundisi bami asingene esidlweni sithandana. Ibandla likaNkulunkulu eBinoni bathandene abafundisi babekezelelene. You know, they basakhula. Bafundisi bathandene abazalwane lapha eBinoni babekezelene basakhula. You know, so ningababiki eceleni with the slightest of mistakes. Bathandene, but bathandene kwenu ningayeki ukubatshela iqiniso because iqiniso liyakulazi, iqiniso liyakunikhulula. Hallelujah. Iqiniso siyakulazi, iqiniso lekunjani bazalwane liyakusikhulula. Hallelujah. Asithandane. Asibe a closely knitted family. Hallelujah. So izinto zakho zenzile ungazizwa unquma leseyitshele bonke abafundisi abangabangani bakhe ukuthi wena wenza ukuthi
uzoba abamhleka bangabantwana bakhe nxa sebazi yonke into ngawe wena ubuthi ukhuluma nobaba uyayibona le nto le wena ubuthi njani ukhuluma nobaba so umfowenu akangagcwali indawo yonke ukuthi mubi kangakanani asixolelana asicele futhi uxolo ukwazi ukuzehlisa humility ucela uxolo is a sign of humility. That is why isiZulu sithi ungamshayi umuntu eselele phansi because mase ngixolisa sengilele phansi and ngoba sengilele phansi sekusekugcineni ngoba umhlaba awukwazi ukuvuleka ukuze ungigwinye akusekho la kuzoshona khona ma ungixoba vele sengizoze ngibulawe wena kanti sengivele senginjani sengilele phansi akasize uNkulunkulu ngizomethemba njalo Wobuyayasindlela uzongihora Yesu angisekele Isulingihora Ibonibakade Wanethula Ngisahlabelela nje angizokubiza i-altar call. Kube practical lokho sikwenze because sometimes we run to altar calls ngento esingezukuyenza. Hallelujah. Just to ease the conscience ukuthi uNkulunkulu ungijikile ngiyeza ukuthi and then nje bese mase ngifike phambili akasathana enzayo. Vele ngibeke izandla nje ngifike phambili ngifuna ukuxola abantu ngiphume lapho ngingaxoleli umuntu. Uyayibona le nto le. So namhlanje ngizokubiza i-altar call. Ngizokubiza abantu yothando. Ukuthi waza phambili uzokhomita ukuthi uzomthanda umuntu hamba nje wena uyothanda umuntu haleluya angizokubiza altar call yoxolo uzophuma la uxolise kumuntu noma umxolele hamba nje wenze njalo wena bazalwane and uNkulunkulu uyakubusisa njengebandla siyokhula njengebandla siyoya phambili bazalwane abantu bangafica amandla and everything kodwa abantu bayashoda ngothando endlini kaNkulunkulu. That's a problem. Abanye abantu abaningi bahleze emakhaya hayi ngoba bengamthanda uNkulunkulu bakhonza kuma TV because abalitholi uthando endlini kaNkulunkulu. If we can have that attribute separate out njengebandla likaNkulunkulu of genuinely loving each other. Hallelujah. Singabi pretentious. We don't have to overdo it. Don't overdo it. Just love is simple. So love does not exaggerate. So ungasho umuntu yakuthi ngendlela uthanda ngayo ngizofika ngizokugeza ngifuna ukugeza idrama le yamsini uthando sekuyidrama le so uthando nje usimbo hayi yabo ngendlela uthanda ngayo makuphela lenyanga nje wonke umholo wami uzonika wena hayi idrama le so uthando nje lusimbo bazalwane and uthando lunjani bazalwane lugenuine. Hallelujah. Umuntu okusmayilela ngothando uyambona akudingi is not the size of the smile but is the smile coming from the heart. Khona ismile okusibona ukuthi esemfeneke le smile ubona ismile nje sithathayo uma siqeda lapho sinokubulala so asithandane sibe genuine ekuthandazeni kwenu. Ngizocula kanye before sigele esidweni ngiyathanda ukubiza umama azokhuleka nje kulelizwe uma kukhona uNkulunkulu akuthila kubekile akusho and then izobe sesingena kwi-Holy Communion. Ngizomethemba njalo so sizobe sekhona nje ku-social media umama esakhuleka then emva khonapho sobe sesiyavalelisa ebandleni lethu laseBinoni. Uzongihora Yesu angisekele ezulwini Ujonge umhlabelele wanikela ngelona hallelujah siya wanikela Guru
God so loved the world so much. Izwe lalingadisivi, izwe lalingenzi kahle ngaleso sikhathi, but it was moved. Uthando bazalwane always moves. Lizomuva to do certain things. Hayi ngoba kufanele lowo muntu edisiva. It's because nasekunothando there is compassion. Once you are in the spirit, uzwa njengoNkulunkulu, ubona njengoNkulunkulu, uzwa njengoNkulunkulu, ubona njengoNkulunkulu, ulalela njengoNkulunkulu. Then you'll be able ukuthi ube na that thing yokuba patient people. You know ukuthi ithizwelane naye. You always be hopeful ukuthi next time ngikakhulume kanje, next time uzokwenza kangcono. That's love. Hallelujah. Let's pray bazalwane. Khona nathi abantu babesibona bazoba nale compassion ngoba umuntu bazalwane wonke unephutha. We all need ukuthi sibe ne-grace ukuthi mawufika kulo muntu agresive kahle khona ezokwazi ukusibekela konke nala uhluleka khona athi ngiyamvikela la uzalwane wami, ngiyamvikela la uma wami, akaveli abekhelezi ngawe. Hallelujah. Let's pray. Father, thank you Omega, uNkulunkulu okhulumayo esikhathi zonke. Akwenzeki inkosi ukhuluma into esingayidingi, akwenzeki inkosi senamandla, ukhulume inkosi senamandla engelasidingo. Sibonga ukulashwa nguwe Nkosi engcwele, babona amandla. Sibonga Nkosi engcwele, usifundisa Nkosi enamandla about the fruit Baba engcwele of the spirit, love Nkosi engcwele, babona amandla ukubekezela, Baba engcwele kindness. Siyabonga Nkosi engcwele nge-attribute Nkosi engcwele kamoya engcwele, forgiveness Nkosi senamandla. Baba engcwele sesiyabapha ukusho kwakho ngoba simelwe ukuvela Nkosi engcwele ngendlela wena Nkulunkulu othe Nkosi senamandla mawuthumela indodana yakho ukuba isifele so that we may represent you Lord ngendlela eyiyo. Baba engcwele sesiyathandaza. This morning when we die to ourselves so that you can reign and rule and have your way in us, so that Yeshua HaMashiach uzophatha konke, ube isiqalo ube isiphetho. Baba engcwele sikhathele ukuvuma ukuthi uyisiqalo, but kwesinye isikhathi siyiphethele thina izinto. But we say Yeshua HaMashiach, reign, rule over us. Thina siyakhetha ukufa nawe, sikhumbule imbhabhadiso ukuthi masibhabhadiswa sathi siyafa kanye nawe, savuka siphila wena, thina singasekho Nkosi engcwele. Holy Spirit, we adore you. Sibonga ukwazi ukuthi asisodwa. Siyabonga ukuthi moya engcwele uzwana khona, moya engcwele uzwani lento ezingalungile. Sithi thatha indawo-ke namhlanje kini, sisazongena ngisho ezweni. Moya kaBaba khona sisusa konke okungabona okaNkulunkulu in us. In the wonderful name of Jesus, we pray for those who are viewing us on Facebook and all the social media platforms. We release the grace of God upon your good lives. We say, Nkosi engcwele benzela umusa. Baba, those who have joined us in prayer, benzela umusa wena Nkulunkulu owenzela umuntu yonke impangaliso. Wena owezwa ngishuha nekhala Nkosi engcwele, babona amandla zwana Nkosi kuthi la khona behluleka khona ebesiyangenelela ngoba masekufika umoya engcwele uyafohla uyamsiza umuntu. Siyabonga Nkosi
ukuthi nalabe siyethe khona babodwele sesiphakeme hayi ngamandla ethu ngoJesu Kristu owasifelayo. Amen.